Khuluma nami ngezwe gogo. Makhosi sanibona Solomon onibingelela. Uhlophe emampondweni phansi eEastern Cape sikisiki Ntipark. Mfowethu ngiyandithanda futhi nonke. Khanimzisele lo muntu enithi sekunesikhathi lo muntu lona exhuzula, sekunesikhathi lo muntu lona edlalisa, sekudala sihamba. Umuntu akalapheki sesiphele ithemba ngoba lo muntu lona sikadla ne-treatment. Khanimzisele labo bantu. Ngibonga kakhulu abangithembayo kweso simo sokusiza abantu abanenkinga noma abanengulo yokuxhuzula. Kodwa lento ifuna sinikeze nesineke. Solomon lokhulumayo. Ngithinte, the number to call is 0727 447 804 or 072 957 56084. Ngiyandithanda ke bafethu kakhulu. Hayi kunzima ukuphila, ha? Bye bye.